Ezzo Mascagni with SAMT Fake News. Inhliziyo yami sosizini inyukubele ngokufika kwale corona mama. Inhliziyo yami sosizini inyukubele ngokufika kwale corona mama. Bengingakaze ngibone ngihlukana naye ifili corona edlula naye. Bengingakaze ngibone ngihlukana naye ifili corona edlula naye. Uma wami lona bengiphila naye usengishile manje. Umntanami lona bengiphila naye usengishile manje. Umnganami lona hlala lekaya niwash izandla nisanitize. Hlala lekaya niwash izandla nisanitize. Hlala lekaya ningathintani niwash izandla nisanitize. Ningaxawulani niwash izandla nisanitize. Uzungakhohlwa mfowethu ufaka isamfonyo sakho. Uzungakhohlwa mfowethu ufaka isamfonyo sakho. Bona uzovikela wena uqobo uvikela abanye abantu. Le corona yenzani? Ngithi hayi we corona senzele. Hayi we corona sonele. Hayi we corona ngithi bekezelani seyalunga. Bekezelani seyalunga. Bathi ufake isifonyo sakho wena ungayeki. Faka isanitizer seyalunga. Ufake isifonyo sakho wena ungayeki. Faka isanitizer seyalunga. Hlala lekaya niwash izandla nisanitize. Hlala lekaya niwash izandla nisanitize. Hlala lekaya ningathintani niwash izandla nisanitize. Ningaxawulani niwash izandla nisanitize. Ningathintani niwash izandla nisanitize. Hlala lekaya Listen to me,